angazi noma abazali bayayizwa. Ngihlushwa ukuthi uJesu mayekhuluma le ndaba bonke abafundi nomunye uyayibuza ukuthi ngabe yimi ngamanye amazwi wabona abayithembi ukuthi abathembekile kumuntu obaholayo. Sizokhuleka into yodwa ukuthi umkhulu wethu ahambe nabantu abayithembayo ukuthi bathembekile kuye. Ngomfakele bazalwane ngoba kuyinkinga ukuthi abantu bangayithembi bona ukuthi bathembekile kumholi obaholayo. Omunye umlobi mayeloba uthi uJesu mayizomisa isidle esingcwele lithi iBhayibheli wathela amanzi emcengezini. Lithi wase yakhwitha waqala wageza inyawo zabafundi. Lithi uyafika kuPetro uPetro uthi Nkosi wena ugeza inyawo zami na. Uthi uJesu Petro lokho engikwenza manje awuzukuqonda kodwa uzokuqonda emva kwalokho. Uthi uPetro Nkosi awusoze wena wageza inyawo zami naphakade. uJesu uyaphendula uthi uJesu ke Petro uma ngingakugezi izinyawo awunaso isabelo nawe. uPetro uma yezwa lokho uyashintsha uthi Nkosi akungabi izinyawo zodwa akube izinyawo nezandla kanye nekhanda. Uthi uJesu osegezwe inyawo ugeze wonke. Uthi ke nayi into engikhubayo uthi ke nina ngoba senginigezile nigezekile nonke bese ethi lapha hayi nonke ngokuba emazi uzomchaphela. Iyangithusa leyo ukuthi besigeze inyawo sonke kodwa kungenzeka izulu liyaphika lithi njengoba benigeza kodwa nigezekile nonke. Indaba izulu libuka inhliziyo libuki lokho okubonakala ngamehlo. Nisoya ezwini bazalwane ngihlushwe nawo verse 34 ngiyaxolisa ngiqeda manje mthathihle. U34 izwi lokuqala lashiwo uJesu. Unendawo nje ulayini wokugcina mayethi ke lithi kepha uJesu wathi baba bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. Bese lithi ke nawo lo layini ongihluphayo babelana izingubo zakhe benzelana inkatho. Umfo kaSibiya mayekhuluma la uthone ndodana nokuphila. Laba bantu ababebethela uJesu babengaqala ukumbona namhlanje. Amen. Sengisho laba ababethela uJesu babekhona mhla wesifazane onomopho ebamba ingubo. Ngamanye amazwi bayamazi uJesu ukuthi uyasindisa inkinga abafuna ukuvuma. Kodwa ke into abayibonayo abathathe lento eyasiza lo wesifazane. Kanti bakhohliwe ukuthi ingubo ngaleli yalanga yayinendodana. Namhlanje njengoba babelana ngayo ayinandodana. Kuzokwenzeka sikhonze bandleni sabelana ngeinto kaJesu omunye ahlabelele omunye profite omunye enzeni kutholakala ukuthi sabelene nje izinto kodwa indodana asina. Babelana neingubo zakhe bacabanga ukuthi ngobe ngasekho sizobasiza ngoba zabona besizowesifazana nomopho. Kanti ngaleli yalanga ingubo zazinoJesu. Izwe Mfundo ubaba wethu uDlamini lithi liqala lapha lithi ke uJesu wafipha qala ku44 kungaba ihora lesithupha kwase kuba mnyama emhlabeni wonke kwaze kwaba ihora lesishagalolunye. Ngibanjwe uverse 46. uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. uJesu ubalile ubaba uDlamini from verse 1 ukuthi wayefundisa inkethelelo 2 insindiso 3. Lana nje kuleli verse usifundisa ukuthi ke izinto zomuntu sisafe uNkulunkulu kuphela. Umama gogo uyithintile le ndaba ukuthi akuxoxe izinto zakho umuntu ongeka yibeke safe. Amen. Izinto zomuntu okholwayo ukuze zibe safe zixoxwa kuJesu. Izinto zomuntu okholwayo ukuze ziphenduleke uma wehla nalo lithi kwavuma induna yekhulu yathi ngempela lo. Uyazi ukuthi yini yenza ukuthi singavumi? Ukuthi into zethu asiyibeke la kufanele siyibeke khona impendulo bese singayitholi. Kodwa mhla sathatha into zethu sayibeka la kufanele ibekwe khona ingalelo la esizothola khona impendulo bese nathi siyavuma sithi ngempela lo. Uthi omunye umlobi kwenye indaba uthi yavuma yathi ngempela lo uyindodana kaThixo. Inkinga yimisebenzi yakhe. Ngizomemezela namhlanje ukuthi asiphume namhlanje nomuntu okade umthembile miyeke manje. Ungabe samxoxela zakhe indaba. Awu amen. Mawukade bewuthembe nanguhlophe
ukuthi uyaprofit uhlophe ngelinye ilanga uhlophe uzoba angabibiko into zakho bese uyibeka kubani into zakho bese uyibeka kubani namhlanje umlayezo wonke bazalwane uma siphuma la uyedwa umuntu okufanele siyobeka kuyinto zethu bekufanele siyeke kubheka nokuthi simemelana ungakwazi ukuthi awuphuma uyothandaza ehlane wedwa ucabanga ukuthi uma ngiyothandaza akulungi uma ngingedwa awuthi ngifune nje noma sibe bawu4 sibe bawu5 uzoyibona kanjani ukuthi indodana usafuna ukuhamba nezixuku ngoba ngawo uma ufuna izinto zakho uphuma wedwa nje uhambe uyothandaza ukuze ngelinye ilanga uzosho ukuthi ngakhuleka wayeseyangiphendula ngempela lo uyindodana ngoba zakhe izinto uyibeke ezandleni zakhe ngisho abandleni bazalwane uma kuvukile ngebandleni iyodwinto akufanele lokhu siphelele ukuthi uyayibona inkinga sibhekene nayo uyayibona inkinga sibhekene nayo cha umuntu nomuntu irresponsibility yakhe ibandla malilingwa ahamba ayokhuleka uNkulunkulu singaze simemezele ngesonto ukuthi hayi no ngevukeli siyaphumeni siyehlala awukuphumi uyokhulekela nje ibandla naba baholi ibandla kufanele baliphakele ubani okwaphuma nje wayehlala wathi uNkulunkulu siyabazi bayalingwa nabo kodwa siyacela ukuthi bapha amandla bahambe sikhumbula nje mase kunzima ukuthi yazi akufanele sikhulekele abaholi uyabona nje ngoba dokuse Good Friday besikhuleka usudlulile ku-Good Friday usesinikile uNkulunkulu lokade simcela abaholi na ukuthi sizoqeda uma siphuma kuphelele siyoze sizwe futhi mase ku-Good Friday kuthiwa akuphinde kukhulekwe abaholi amen bazalwane namhlanje iBhayibheli lisifundisa ukuthi asambe into zethu bazalwane into zethu masibheke uNkulunkulu angeke uzwe ngisho itrenda isizathu umuntu ayihleli kuye siphephile umuntu ayihleli kuye unazo zonke impendulo imizamo yethu njengamanje mhlawumbe kade sizama akulungu uNkulunkulu phela uyahlehla mawusazama ufuna ukuthi uzame konke nje naloko okuzamile kuhluleke bese uNkulunkulu uzakuye mawufika kuye uzobe sekunika into zakho isizathu ukuthi uye yedwa namandla ngoba izinto abayinika abantu nabo baphethe zabo sengisho mayihlele ezandleni zabantu uma uthi ubheka uzozwabikela mina inkinga zakho nami nginezami ezixake mina angikwazi wabhala omunye wathi imfihlo yakho mayisinda wena uyitshela mina ngizoyigcina kanjani ihlule wena mnikazi yakho uyedwa umnikazi wemfihlo bazalwane uNkulunkulu noma ngabe umsebenzi awutholi akusasile usizo ukuthi uhambe ubike esontweni ukuthi mina Nkosi yami ngicela ungayikhokhi imali ka-Good Friday niyangaza ngisebenza cha uyedwa umuntu akufanele kuyiwe kuye akuyiwe kuNkulunkulu bazalwane inkosi ithela umusa